أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم قل إن هدى الله هو الهدى. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa egameni lika Allah onomusa onesihawu. Allahu Akbar. Allah lana usifundisa ngamaKristu, usifundisa ngamaJuda, usifundisa ngamawastawa, usifundisa ngamaNazaretha, usifundisa ngamaRoma, usifundisa ngabakhonza amadlozi, bonke nje laba abangalifuni iqiniso. Allah usifundisa ngabo ukuthi sihlale sazi ukuthi bazositreata kanjani. Allahu Akbar. Sazi ukuthi mangabe siletha iqiniso kubantu yini ekufanele siyilindele. Abanye bazolamukela, abanye ngeke balamukele. So Allah uthi walan tarda anka al-yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Allahu Akbar. Uthi Allah futhi amaJuda namaKristu nabo bonke abangakholwa abasobe bajabula ngani, abasobe banujabulele until kuze kufike isikhathi lapho nishintsha indlela yenu yokukhanya, nishintsha ukwenza kwenu kahle, nilandele izindlela zabo zobumnyama. Allahu Akbar. Allah uthi abasobe amaJuda namaKristu nabo bonke abantu abangakholwa kumele sazi ukuthi abasoze bajabula ngathi until kufike isikhathi lapho sithi manje sesiyayishintsha lendlela ekhanyayo esihambayo, sesilandela izindlela zabo zobumnyama, angeke baze bajabule ngathi. Allahu Akbar. Sengathi Allah angasipha amandla siqine, sime eqinisweni noma kumnyama kubomvu noma kunzima. Izihlobo zethu zifa zishiya, bebulawa abafowethu nodadewethu ko-Palestine, ko-Lokuzana, ko-Afghanistan, ko-Bosnia, yonke indawo lapho abafowethu bamaSulumane bebulawa khona. Kodwa sengathi umdali angasinika amandla sime siqine eqinisweni, libaba linjalo, kodwa sibatshela abantu iqiniso, libaba linjalo. So Allah uthi ngaloko ke nina enthandwa yimi nenithanda mina, qul batsheleni labo bantu labo, inna hudallahi huwa al-huda. Batsheleni ke ukuthi ngeqiniso ukukholwa ngu-Allah yikona kukholwa kweqiniso. Batsheleni laba nizondayo benizondela ukuthi nenza kahle, anenzi izenzo zabo zobumnyama, batsheleni ukuthi inna hudallahi huwa al-huda. Ngempela ukukholwa ku-Allah, i-guidance ephuma ku-Allah, indlela eqondile esiboniswa u-Allah, yiyona yodwa indlela yeqiniso. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yeah, brothers and sisters, then Allah uyaqhubeka, wala in ittaba'ta ahwaahum ba'da alladhi ja'aka min al-ilm. Allahu Akbar. Uma ulandela izifiso zabo emva kokuthi kuwe iqiniso selifikile,
uma ulandela izifiso zabo emva kokuba sekufike kuwe lokho okolwazi, uma ngabe ulwazi selifikile kuwe kodwa wena bese uyaqhubeka ulandela izifiso zabo, laba abafuna ukuthi basikhiphe ekukhanyeni basidonsele ebumnyameni bese bezenza abajabulile ngathi ngoba sesihamba ebumnyameni njengabo. So Allah uthi mawena ukwenza lokho uzilandela lezo zifiso zabo lezo. Allahu akbar. Lalela ukuthi Allah uthini. Ma laka min Allahi min waliyyi wala nasira. Awuyikuba namvikeli. Uma usukwenzile wena lokho wachezuka waphambuka endleleni eqondile Allah ukuthi hlale wazi ukuthi awuyikuba namvikeli noma namlekeleli kukho konke okwenzayo. Uyobe usuqalekesiwe njengabo. So be very careful ke my brother, my sister. Wena eselithe lafika iqiniso kuwe avuleka amehlo waphuma ebumnyameni wangena ekhanyeni ungabe usaphuma, bamba uqinise. Lalela ke Matthew 10 efakazelana naleli verse ukuthi ngeke bajabule ngathi. Matthew 10 iverse ubani? Uverse 16. Lalelisise yabo, ngiphethe iQuran ngapha, iBhayibheli leli. Okay, lalela. Bhekani ngiyanithuma njengezimvu phakathi kwezimpisi. Ngakho ke hlakaniphani njengezinyoka nibe mnene njengamajuba. 17. Kepha xwayani abantu ngokuba bayakunikhaphela emiphakathini banishaye emasinagogeni abo. Niyakumiswa nangaphambi kwababusi namakhosi ngenxa yami kube ngubufakazi kubo nakwabezizwe. Kepha kuyakuthi nxa benikhaphela ningakhathazeki ngokuthi niyakukhuluma kanjani nokuthi niyakuthini ngokuba niyakuphiwa ngaso leso sikhathi eniyakukhuluma. Allahu akbar. Ningakhathazeki ukuthi niyothini kubo njengoba umdala esipha nje ekumele sikukhulume kubantu. Awufunde incwadi yezenzo 12 uqale nje lapha ku1 uze ukuthi uHerodi wayewajabulisa ngani amaJuda. Izenzo nje 12 bese uya lapha ku1 uze ukuthi uHerodi amaJuda wayewajabulisa ngani ngoba phela uHerodi uYeshua wamzonda efika emhlabeni kwaze kwafika isikhathi sokuthi ahambe lokho emzonda enjalo. Noma esehambile akagcinanga lapho wahlukumeza abafundi bakhe wabulala abafundi bakhe ngoba lenkolo yobuKristu yayifakwa ngenkani ebantwini. Kwakungasi choice. Yabona uIslam Allah uthini ningaforce umuntu ukuthi abe yiMuslim. Kodwa le yobuKristu kwakungasi choice. Wawuthi mawuthi mina ngifuni bakuthathe bakuphose olwandle yodliwa woshaka. Yangena kanjalo inkolo yobuKristu kubantu bakithi. Yangenwa yafakwa ngenkani. So angipolitiki ke namhlanje angikho kupolitiki ngiseqinisweni nje njengoba linjalo. Vula ingqondo ke mfowethu, vula ingqondo ke dadewethu. Babebulawa abafundi bakaYeshua yena esehambile ngoba babehamba eqinisweni. Babebatshela ukuthi nina uNkulunkulu uziqu intathu, uNkulunkulu isitabane ukuthi asimazi thina loyo. Thina uYeshua wasifundisa ngoNkulunkulu oyedwa. Marko 12 verse 29. Yizwa Israyeli inkosi uNkulunkulu wethu yinye. Nako ke thina sakufundisa uYeshua. Hayi lokuthathu bukaNkulunkulu, boNkulunkulu oyinkonkono isitabane enisitshela ngaye namhlanje. Asimazi thina loyo. Babulawele lokho. Mawungangikholwa izenzo 12 wehle nayo uzozwa babebulawa abafundi bakhe. Wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.